recommended by doctors. Amandla ngitshelile iqiniso yini enye into efunayo Besikuphi kwesidingo sokuthi uqamba mama? bese ngitshelile ufuna ngiphinde Cha ukuthi nje ayi mina ngizwa lento yakho. Amandla lokhu ngaqala ngalamanga lamantombazane anenhliziyo ezimbi esikoleni anomona ngiyacela kodwa usungamphinde Zinga lo zamagaba Phela wena nofufu ngabangani. abantwana Sokuthi uqamba mama. bonke abafana abathanda yena Siphamandla nobhuti wami imbala Kodwa njalo kwakusho Zinga ngiyazile ukuthi angeke ungezi yazi sithi isidingo sokuthi uqamba mama ngoba kuyidate mama ngabe ngempela. sesiwakho uyakujabulela ukwazisa yikho umfana ongithandayo Angijabulile lonto bakusilona iqiniso. iqiniso ngiyakutshela Yami ngiyakutshela kusilona. Baningi abantu abangajabuleli ukuyikhipha nawe. Ukuze uyibone kahlekana noma la. Umlomo ngosebenza akho, umlomo wakho uphelesikona. Wena kunoza amagaba. Yazi bayini. Shaka nje mehlezi yapha ungikhipha nami Ule neglasi nje wena Banikile abantu amagrosari abangajabulela ngithi awutshele ukwenzakalani uma wona lokho kudla lokho sekuphelile amuntu amanzi bathi ukuthi azobe segijima sokulo wasi so bese bakubona khona abantu basukele nje ngoba ikhansela ngabo ngoba benzele kwa hayi mahlala abantu bazoyindlulisa lento abayakhona abantu badlula abantu uyakhona abantu bele ayo mahlala ngabe sikhuluma ngomphakathi bakithi lapha Vala umlomo wakho wena. Ngikuphi manje? Sekuthi ukuthi mina ngiyeThekwini khona namhlanje. Ngiphilani bonke. Ngiphilani bonke. Sawubona sisi ngicela nje manje ngifuna ungibuyelise sekuseni zokwenza noma yiphi hairstyle oyifunayo sanibonani njani bengisaqeda nje ukhona nosisi ngithi ngiyacela ngicela nibuye kusasa ezinyabona nana security khona nje into yasibhelela
manje bengisakwazi nokuthi ngiwashiwe. Aw, uzowasha inwele? Yeah, sizowasha inwele. Awu-ke, benimosha inwele kayi cha, gcina ngidlalele phansi kuzodezake kulungile. Awusana sami. Lalani. Sivalile isaluni. Hawu, sanda kufika nje. Yebo sisi. Kodwa manginqoba ukuthi nje singahlali. Lalela. Unjalo mngani? Usho lokho ebeqonda ukona. Ngakho ntombazana. Hamba. Siyabonga. Siyabonga. Ngingibuyele kusasa. Jisebenze njani? Lalela wena. Ngifuna lo mnalisise kahle. Yangizwa. Ngithe ukuba ngifuni wangena salon. Bese Umthetho wakho wena yibi nxa yokuyizwa kahle abekana lakho. ngicasile nje kodwa kahle ukuthi lento ibaluleke kangakanani nje. Balungile lokho kusho. Sesifike kanjani-ke manje lapho ungasiqhathanisa nesaluni kodwa? Ngokukhethayo wena ngaphezulu. Yini? Isona sathi leso ukuthi wena soloko yenzeka lento eyenzekile la ukaze ungibuza ukuthi ngizizwa kanjani. Ethekwini yazo ngiyoxazula le nkinga enkulu esibhekene nayo yamanzi. Ake ngithi wena mangibuya la ngiyithole yonke le siyazwana ake ngiyithola nje wemntane yoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo ngizwa Njengomama okhulise indoda. Nyana wami uligugu. Igugu lami. Ixesha lomgidi lifikile and I will celebrate you loudly. This is a miracle baby. He's a loving and caring baby. He's kind of special. Mama is so proud of you. Proud and giddy moms are honoring their sons. I want them to experience a good time. Wasimenzele indlu as a present. Giddy Moms from Sunday 29 March at 6 p.m. on Mzansi Magic on DSTV, the home of local. Hurry! It's time to save big with Telkom's Blue Bargain Sale. Get the Honor X5C with the Pad X7 on Flexo 2 for just $279 per month, saving you 720 Rand. Plus, get a 500 Rand accessories voucher. Unlimited savings for a limited time. Call 10213. Recommended by doctors. Konzenjani phofu? No. Lankukhu kayengaphazamiseki lankukhu. Bengahleli.
Bengihleka nje isizini. Amandla ngikutshelile iqiniso. Yini enye into oyifunayo? Besikuphi ngokwesi isidingo sokuthi uqamba amanga? Bese ngikutshelile ufuna ngiyiphinde. Cha ukuthi nje ayi mina ngizwa lento yakho. Asiphamandla. Lokhu ngaqala ngalamanga. Lamantombazane aneyinhliziyo ezimbi esikoleni anomona. Ngiyacela kodwa usungamthini. Zinga. Yo. Zamagaba. Phela wena nofufu ngabangani. Sikuphi isidingo sokuthi uqamba amanga? Bonke abafana abathandayo yena Siphamandla. Nobhuti wami imbala. Kodwa njalo kwakusho Ngazile ukuthi ngekungisa. yazi asikho isidingo sokuthi uqamba amanga ngokuya kwi-date uma ungaya ngempela. Sesiwakho uyakujabulela ukwazisa yikho umfana ongithandayo. Angijabuleli loo nto bakusilona iqiniso. Iqiniso ngiyakutshela. Nami ngiyakutshela kusilona. Baningi abantu abangajabuleli ukuyikhipha nawe. Ukuze uyibone kahle noma la. Hayi nomlomo ngiyasebenza apha. Nomlomo wakho uphela esikole. Bani kuloko zamagaba. Yazi bayini. Shaka nje kumeshaka yapha. Banikile abantu amagrosari abantu bajabulela ngithi awutshele ukwenzakalani uma wona lokho kudla lokho sekuphelile amuntu amanzi bathile ukuthi azobe segijima somlo wasi so bese bakubona khona abantu basukele nje ngoba ikhansela ngakho ngoba benzile kwa hayi mahlala abantu bazoyindlulisa lento abayakhona abantu badlula abantu uyazi abantu bele ngabe sisakhuluma ngomphakathi bakithi lapha Vala umlomo wakho wena. Ngikuphi manje? Sekuthi ukuthi mina ngiyeThekwini khona namhlanje. Ngiphilani bonke. Ngiphilani bonke. Ngicela nje manje ngifuna ngibuyelisa sekuseni. Zokwazi noma yiphi hairstyle oyifunayo sanibonani. Njani? Bengisaqeda nje ukhona nosisi ngithi ngiyacela ngicela nibuye kusasa ezinyabona nana security. Khona nje into yasivelela. Manje ke ngisakwazi nokuthi ngiwashiwe. Uzowasha inwele? Yena. Okay, mina ngiwasha inwele kayi cha qina ngidlalele phansi kuzodenza ke kulungile. Awusana sami. Lalani. Sivalile isaluni. Sanda kufika nje. Yebo sisi. Kodwa mangicela ukuthi nje singahlali. Yena. Unjalo mngani? Usho lokho ebeqondo kona. Ngakho ntombazana. Khamba. Siyabonga. Siyabonga. Ngibuyele kusasa. Jisebenze njani? Nawe. Ngifuna ukungalungisa sisikahle. Yangizwa. Ngithenga ukungifuni yonke lesalo. Bese umthetho wakho wena yibi ingxenye yokuyizwa kahle abekana lakho. Cha nje kodwa kahle ukuthi lento ibaluleke kangakanani nje. Olungifuna lokho kusho. Sesifike kanjani ke manje lapho kwasiqhathanisa nesaloni kodwa? Ukukhethayo wena ngaphezulu. Yini? Isona sathi leso ukuthi wena soloko yenzeka lento eyenzekile la ukaze ungibuza ukuthi ngizizwa kanjani. Sisi amagaba sisi. Ethekwini. Yes. Ngiyoxazula le nkinga enkulu esibhekene nayo yamanzi. Ake ngithi wena mangibuya la. Ngiyithole yonke le. Siyazwana. Ake ngiyithola nje wemntane. Yoba khona ukhala nokugedla
indoda. Nyana wam uligugu, igugu lami. Ixesha lomgidi lifikile, and I will celebrate you loudly. This is a miracle baby. He's a loving and caring baby. He's kind of special. Mama is so proud of you. Proud and giddy moms are honoring their sons. I want them to experience a good time. Wasimenzele indlu as a present. Giddy Moms from Sunday, 29 March at 6 p.m. on Mzansi Magic on DSTV, the home of local. Hurry! It's time to save big with Telkom's Blue Bargain Sale. Get the Honor X5C with the Pad X7 Conflexo 2 for just $279 per month, saving you 720 Rand. Plus, get a 500 Rand accessories voucher. Unlimited savings for a limited time. Call 10213. Recommended by doctors. Konzenjani phofu? No. Amandla ngikutshelile iqiniso yini enye kanti oyifunayo? Besikuphi kwesidingo sokuthi uqamba Bese ngikutshelile ufuna ngiyiphinde. cha ukuthi nje ayi mina ngizwa lento yakho. Amandla lokhu ngaqala ngalamanga. Namantombazane anenhliziyo ezimbi esikoleni anomona. Ngiyacela kodwa usungamthini. Zinga, yo, zamagaba. Phela wena nofufu ngabangani. Abantwana Bonke abafana abathanda yena Amandla. Nobhuti wami imbala. kodwa lezi zinto zingamnandi. Ngazile ukuthi angekungezi. Yazi asikho isidingo sokuthi uqamba amanga ngokwazi idate mangabe yangempela. Sesiwakho uyakujabulela ukwazisa yikho umfana ongithandayo. Cha ngijabulile lonto abakusilona iqiniso. Iqiniso ngiyakutshela. Nami ngiyakutshela kusilona. Baningi abantu abangajabuleli ukuyikhipha nawe. Ukuze uyibone kahle noma la. Hayi nomlomo ngiyasebenza apha. Nomlomo wakho uphela esitolo. Bana kuloko zamagaba. Yazi bayini. Shaka nje kumeshezi apha. Ule neglasi nje wena. Banikile abantu amagrosari abantu bajabulela ngithi awutshele ukwenzakalani uma wona lokho kudla lokho sekuphelile
Amuthi amanzi bathi ukuthi azobe segijima somlo wasiwa. So bese bakubona abantu basukele nje ngoba ikhansela ngabo ngoba benzile kwa hayi mahlala abantu bazoyinhlisa lento abayakhona abantu badlula abantu uyakhona abantu bele ayo mahlala ngabe sikhuluma ngomphakathi bakithi lapha Vala mlomo wakho wena. Ngikuphi manje? Sekuthi ukuthi mina ngiyethekwini khona namhlanje. Ngiphilani into phela. Sawubona sisi, ngiyacela nje manje ngifuna ungibuyelise sekuseni. Zokwazi noma yiphi hairstyle oyifunayo sanibonani. Ninjani? Bengisaqeda nje ukhona nosisi ngithi ngiyacela ngicela nibuye kusasa ezinyabona nana security. Khona nje impilo yasivelela. Manje ke ngisakwazi nokuthi ngiwashiye. Zowashiye inwele? Yena. Awu ke